Mangikubingelele bese ngikwamukela kwi-Africa Up Media. Makuthi uyaqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button kuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe. Uyaveva intukuthelo odilizele umuzi wakhe eqeda kuwufulela ngoba kuthiwa uwakhe endaweni engafanele emhlabeni kamasipala iTheku. Umnumzane Lukhane Langa oneminyaka engu-46 waseNtuzuma kwaG udilizele umuzi wakhe ngoLwesine abewakhe endaweni okuthiwa iseNtathakusa ngaseTafuleni eNanda. uLanga uthi lo muzi ubewakhe endaweni ayithenga enduneni ngo-2018. Uthi uthole ucingo obeluvela komakhelwane bemazisa ukuthi umasipala usewushaye phansi umuzi wakhe abesazowufaka icabha kanye namafastela ngosuku olufanayo. Kulo muzi ubengene kuwona nenkosikazi yakhe kanye nezingane zakhe eziyisithupha kanti uthi akakholwanga ngesikhathi efika abasebenzi bakwamasipala sebewudilizile ngogandaganda begadwe ngamaphoyisa kamasipala kanye ne-SAPS. uLanga uthi okumphathe kabi kakhulu ukubona izingane zakhe zibuka lesithombe somuzi wakubo ucekelwa phansi. uLanga uthi wasebenzisa imali engu-120,000 ukwakha lo muzi onamakamero amane kanti le mali wayeqongobezela ngoba akasebenzi enye wayeyilondolozile ngesikhathi esasebenza. Ulandise ngokuthi uthuthela abantu isihlabathi ngeveni ukuze athole imali. Isenzo sokudilizwa kamuzi kaLanga sithusa abantu abaningi abahlala eThekwini njengoba bethe labi kusasa balazi ukuthi limi kanjani basaba ukuthi umasipala kungenzeka idilize neyabo imizi ngoba abanye babo nababazi ukuthi emhlabeni abakhe kuyona engeke amasipala yini noma akusiyona. Ngibamba lapha-ke ivideo yanamhlanje mawukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe.